Angidingi ukuyicabanga noma wengane nempilo. Wena ngathi ngiyayizama impilo nawe wakhetha ukungishiya ngithi. Manje yini efuna ngicabange mina? Okay, ngicela uhlale wazi ukuthi ngiyakuthanda. Ngenzeni ngalokho? Wena unespoke sakho angithi. Hamba esipokweni sakho uqhubeke nempilo nespoke sakho. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Lolu hlelo igama lalo sithi nje i-Love Back. Igama lami-ke nginguStufuza Dlangamandla Zulu, umngwe yenkomo savukazi umvuleni. Intokazi ezalwa uMamkhize. Namhlanje-ke ngihlezi nosisi wami ngesimanga sokuthi ukhona lo muntu ospecial ngale ndlela exaka ukwenza enhlizweni yakhe, asamthandi and asafisa ukuthi aphinde abe naye kwezothando. Kodwa-ke uzokasilandise kabanzi la beqala ukuhlangana khona kwaya ngokuya baze baxabana baze bakhetha ukuthi bahlukana njengoba esela ezokhetha ukuthi okay angivele ngizehlise ngimcele Nkosi yami ukuthi no lalela ngiyakukhumbula, so ingakho ngiya ka Black Life ngoba ngiyakukhumbula ngisafisa ukuthi uphinde ube nami kwezothando uphinde unginakekele njengophesweni wami. Kodwa-ke asike simuze ukuthi ingabe usiphathele ini. Sabona kunjani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila nami. Mabalo ehlini naye? uMamkhize. Mamkhize. Oh okay, uzalo lwami. Ubuye kuphi ukuhlala? Ngihlala eMgababa. Kuphi noMgababa? E24. 24 egebengwini. Yeah. Ingeke. Ukwazi kahle. Hayibo. Konke konginga noko konje ba. Komen 2. Komen 2 mawuya ngasemfumeni. Oh, leyo ndawo ngiyesaba. So ke awungichazela kabanzi nihlangene kuphi? Nomuntu wakho noma singathi ex yakho and mhlambe kwakuwumuphi unyaka futhi nahlangana kanjani? Okay, kwaku 2015 ekhaya mina bengisabatha eMgababa. Sama Nazareth kahle kahle. Oh, okay, la uzalwa khona? Ekhaya Sama Nazareth. Bengihlala eMgababa, yena ehlala eMfumo. Mesihlala eMfumo asisabathe masabatheni awodwa. Kodwa mesisebuhleni siyahlangana. Sahlangana kanjalo. Oh, okay, 2015. Yeah. Mhlambe ngaleso sikhathi usuqedile esikolweni noma awukaqedi noma mhlambe usunomsebenzi uyabamba noma ubhizi ngani ngaleso sikhathi ngo-2015 I was doing grade 12. Futhi ekhaya sasingekho kahle. Ngangi-order like into ethandwe iy'ngane ngiyidayisa esikoleni ngoba ekhaya shem ikati laleziwe. Oh, okay. Okay, no ngiyakuzwa. Ukhulele phansi kwesandla sikagogo noma ukhulele phansi kwesandla sama-parents wo-2? Okay, ngihlala nogogo. Umama wahamba walahleka nje wangishiya ngimncane kugogo. Ngihlala nogogo ehola impesheni sihlala soba u-2. Mhlambe benjani nje impilo? Ngiyakuzwa esayidini lokuthi isimo besingahambi kahle ekhaya financially. But kwelinye iside mhlambe ngabe ugogo ubekukhulisa kanjani? Ugogo wami ungikhulise kahle, bengitshena ukuthi mungabe uhlangana yena shame bengitshena ukuthi mengabe uhlangana nomuntu wesilisa uyamitha. Noma ngibuye esitolo bengazi kumele ngisheshe ngibuye. Lo muntu lo uthi mewuhamba kuqalele nje akufelele amathi usheshe ubuye ngimsabe because bengimsaba nasendaweni besatsho Wethetha? Wethetha kakhulu. Apha ama-siblings akho? Ngizothini? Esayidini lo ma kwakugogo wami noma nami. So ma wakhe ungishiya wabaleka wayokhipha ngasala nogogo wami. Uthoma usaphila? Yeah, usaphila Mebesho. Mabesho? Mebesho. Awunayisho? Anginayo. Ufila kanjani ukuthi ungabi seduze kwakhe? Kwangiphatha kabuhlungu kwaze kwaphela because vele angikuze ngisize ngalokho. Usu-right manje? Sengi-right. Ubaba? Ubaba wami-ke nje ubaba wami Mebesho ugogo wami ngi-result yelo ntuza yokurepha mina. Oh, okay, no ngiyakuzwa. Asingagxili lapho because angifuni singene kwezinye izinto ongayizelanga la. So kusuka ngo-2015 ohlangane nawo nobhuti. Ukuphethe kanjani? Iziphi izinto akuthembisa zona and i-relationship yenu ihamba kanjani? Ifihliwe noma ayifihliwe noma nje kwenzakalani? Sandanile nomfana, umfana igama lakhe bathi uMhlengi. Sandanile. Okay, ugogo wami enesifiso sokuthi
ufuna ngikhethwe esontweni because isonto ekuphakameni. Okay. Ngimtshela ugogo ukuthi ngeke ngikwazi gogo, angikho ready for ukukhethwa. Ugogo wami angitshela ukuthi uyasibona isimo sala ekhaya nqobile. Ngoba isimo sala ekhaya uyasibona sesinjani, ayikho into esizoyenza. Mengabe ukhethwa kuzomela uvume mntanami because besilale singadlile kweminye imini sixabhisa imfaduko ukuthi bengena umuntu ayitshentshi khona ukudla okuphekiwe kanti ukudla akukho. No, kuyazwakala. So wena wathi angingeni mina yokukhethwa esontweni, mina ngifocusa kulo muntu lo Ngoba engithandana naye. because wayengithembisile ukuthi mesaqeda isikole nje sizohamba ebuhleni because naye bayasonta ahamba ayongikhetha. Okay. Ugogo wami wabona ukuthi into elethi lo akamthembi and uyabazi ogogo abafana abancane bababiza ngoSikhutheni. Yo. So nithandane ke u2015, 2016 kuze kube nini? Sithandane ngo-2015, 2016, 2017. Ngo-2018-ke kwacaca ukuthi sesiyahlukana because ebuhleni sekuba khona ikhehla eselingifuna phansi phezulu. So hayibo. Wamfihlela ukuthi usukhethiwe esontweni, kunomnumzana okukhethile noma wamtshela ubhuti mhlawumbe isona sizathu esenza ukuthi nihlukane? Ngangimtshena ethi angikhulume nogogo wami, ngimtshela ugogo wami uyishaya indlebe nje leyo ukuthi ngeke ngize ngingakwazi ukukhetha ikhehla kwesimo ngiyasibona. Ngilwe ngimtshena wagcina esengiduba-ke naye ngoba esekhathele mina ngilwe ngimtshena into eyodwa. Ngaleso sikhathi leso ubhuti khona la esebenza khona? Sasifunda naye. Wayengabambi futhi nama-piece job? Ngo-2016 wayengasebenzi because kubo vele ba-right. Okay. Yile ngane zama-sport braids. Oh, okay. So wanele wamtshela ukuthi khona umnumzane ongikhethile enkonzo esontweni. So ngoba nakuba be-right akakwazanga ngicela ama-parents ukuthi asheshe aphuthume ungakalotsholwa ngala. Hayi akazange angitsheneke ngalokho. Angiboni futhi ukuthi wakwenza. Okay. So nahlukana kusuka ngo-2018 kuze kube today. Kuze kube manje 2024. Yo, yini yenza ukuthi ufuna ukubuyelana naye kanti uphi umnumzane lo wakhetha enkonzweni? Okay, ikhehla ngizothi umyeni wami ngoba de umyeni wami. Umyeni wami wayevele engekho kahle esimeni sokuphila. I think wayenephika. Washeshe wahamba emhlabeni. Okay. Mhlawumbe uhambe nini emhlabeni? Uhambe last year December, bekuyi-13 December. So njengoba usufuna ukubuyelana naye bayibizani lento, uzile ngokwanele and emva kokuzila mhlambe wakhumula inzilo noma usasekuzileni kwakho noma kwenzakalani? Uke bazile nje kodwa kona-ke? Ngithini? Angizange ngimzilele because vele ngangiphoqiwe ngaye. Oh, wangamfuni. Angikaze ngamthanda. Manje njengoba uchaza ukuthi angifuni ukuthi ikhehla Nkosi yami, umnumzane lo bushade naye, lo oshade naye ongasekho, uye wafica isibaya sasekhaya singakathinto umuntu noma wasifica sivele sebesigqekezile? Hayi, ufice singathinto umuntu. So bekuye nokuqala? Yena owokuqala. Angifuni ukuthi ngikuthunuke but ngifuna sibuyele emumva kancane, ngikuzwile uma uthi angangamthandi. So khona izinto efanele nizenze ejulile njengabantu abasebudlelwaneni and nginesho ukuthi ukhethe nje wayenenhloso ezinhle ngawe, wakulobola yonke leyo nto leyo nashada, okungenzeka ukuthi vele benenza yonke into njengopartner wakho. So bowufika kanjani ungena embhedeni ushere ingubo eyodwa nomuntu othi angimfuni, uze ucishe ugesi ukhiye nasemnyango ulale urelaxe? Okay, mina ngikhula ngangithembisa ugogo wami ukuthi yonke into ethandwa yena ngokwazi ukumenzela yona. So leyo nto ngayenziswa izathu sokuthi ngangathanda ukumphoqa ugogo wami. Okay. But-ke wazama-ke lokhu uyincenga inhliziyo yakho ukuthi ngimthande kakhulu ngoba bethi bengithinta engathi nje angazi ngoba umuntu mekuthinta ungamfuni bengathi uyakuthunuka, bekube kanjalo. Ubengashadile before? Hayi, bebesho bathi wenabakhosikazi kodwa nabo sebadlula emhlabeni. Oh, okay. Iy'ngane ziphi? Iy'ngane zakhe? Hayi, bengaze angitshene ngendaba yey'ngane. Because ngamfica uyedwa nje. Into engangiyibuzayo ukuthi why lo baba emdala kangaka eney'mali kangaka ungamazi nokuthi usebenzaphi. Nina-ke naba nabantwana nobabili-ke nobaba? Besingakazi nayo.
Bengakabi ngoba nakho bengingabusiseke noma uwena obuvalile nje eminyango ukuthi ungalinge kwenzeke iphutha ungafuni lutho. Hayi, angikaze ngivale lutho, shuthi isikhathi besingakafiki. Okay. Manje-ke phela nginesho ukuthi ubhuti lo othandana naye omthando lo ufuna ukubuyelana naye wayazi ukuthi wena iminyango ivaliwe. And then mase ubuya kuyena awucabanga ukuthi uzokhalela kona lokho uthi hawu isivuliwe and akuvulanga mina. And wena ubuye emshadweni kade ushade kade uwumfazi womuntu kuleso sibongo leso kade ushadile kusona. Mina pho why ufuna ukulokhu ubuyelana nami? Mekuthi wayengithanda ngokweqiniso uzozivumela isicelo sami. Okay, what if unomuntu aserious naye manje? Yo. Because mawuchaza uthe 2018 nahlukana. U2025 manje. Ngicabanga lo muntu ngabe uhlelo ulinde wena iminyaka emgaka. Futhi ngeke ngize ngimbuke kabi because naye vele nami lento ayenze nami bengingayenza. Kodwa-ke mayethi ngikwatile awunginikeza ithuba lokucabanga uready ukuthi ngizomnika because ngimthanda kakhulu. Okay. Ithi vele simlande because ukhona kuyikona ukuthi angazi Nkosi yami ukuthi yonke lento uzoyithatha kanjani angazi but mina ngifisela inhlanhla. Ngiyabonga. Silandeleni. Siphinde sinamukele futhi babukeli be-Black Life TV uhlelo esibiza ngokuthi i-Love Back. So-ke ubhuti uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba Nkosi yami elikhulu ukuthi uzokwazi ukuthi akuvume esizomcela kona. Kodwa-ke asesibone ukuthi ingabe kuzohamba kanjani. Uyaphila bhuti? Yebo ngiyaphila sisingane. Ngiyaphila nami. Ngithanda nje ukuthi uyawuhlonipha lo mthetho ukuthi nanoma kuthiwa isimo simanzonzo kodwa ungakhohlwa izaza. Nanoma kuthiwa kwenzakalani. Waba isibongo. Umlotshwa. Mlotshwa? Yebo. Ugcumisa. Umlotshwa ugcumisa ngisho? Ncamo. Uncamo. Umlotshwa bahluke kaningi. Ngazi ukuthi ugcumisa mina. Ubuye kuphi ukuhlala? Uphuma eNdwedwe. Endwedwe, NTW. Where about? La moya ngakoBhamshela. Okay. Ukhulela khona? Cha. Ukhulele kuphi? Ngikhulele impilo yami nje ibiseyindaweni eziningi ngibe khona kaMashu ndabona nje ngempilo. Ubuwehla wenyuka. Ngisendwedwe. KaMashu-ke ngazi ukuthi kunenhloko nje nophuthu okuvunyiwe. Is it true? Ya. Vele bengeke uzophika. Usisi yamazi? Ya ngiyamazi. Mhlawumbe ngabe uyakujabulela nje ukumbona nje hleli nje phambi kwakho njengamanje. Uhappy? Angazi ngoba ngazi nokuthi ithini into vele. Wawukade ugcine nini nje ukumbona? Isiphi isikhathi sokugcina ugcinile ukumbona? 2018 mangaphosisa. Seside kakhulu. So sonke siba nalokho ukuthi hayibo umuntu masokade wamgcina uyamjabulela. Kodwa wena awunayo isho noma uyamjabulela yini? Mhlambe yini yenza yini engemumva ekwazaneni kwenu about Ngishuthi silobe siphushana impilo yabo. Ezothanda. Yeah. Okay. So sahlukana ke njengoba wakhetha ukuthi abumfazi omunye umuntu. Okay. Ukhona. Uthe ukhona. Basasithandana. Mhlawumbe ngabe lokho kwakuphatha kanjani? Into nesesadlula kuzona ndawonye nengayisacrifice ongiphathanga kahle. Ophathekanga kahle ne? Ngiphathanga kahle. So igama leshow lithi i-Love Back. Yeah. So njengoba ebhalile yena kusho kona lokho ukuthi ikhona lento afisa ukuthi ayisho kuwena ekubuka ke manje ubuso nobuso engeve kuthi ukhuluma nawe efonini. Ngiunderstand ukuthi nagcinana nge2018 sasiside kakhulu leso sikhathi ngoba manje 2025. So ngiyacela umnezi isikhathi sakho, umnezi ithuba nje akakhulume nawe umuzi ukuthi yini le afisa ukisho kuwena. Ngiyacela. Ngiyazwe siso. Ngiyabonga bhuti. Ngiyacela ukukhulumisana naye. Mama Mhlini. Njani? Ngibhalele ishow ye-Black ngisimo sokuthi ngifuna ama-Love Back. Because uyazi ukuthi sahlukana kanjani, kwakwenzeke kanjani, kuyisimo esikanjani. Ngibhalela ekhaya ukuthi bangincedise ukwazi ngithola ama-Love Back kubo.
Awu. Sekwenzakaleni manje la kade ukhona? Idinga amanzi le ndaba. Kodwa 2018 sigcina ukuhlukana. Angithi ngangikutshenile ukuthi ugogo wami ufuna ngenzeni. And uyazi na ukuthi into isifiso zagogo wami ngangihlezi ngifuna ukuthi zenzeke. Ugogo wami 2018 sambile esebuhleni kwakuyiSeptember 2018. Alosuke ngakutshena ngalo, ngakutshena ngomhla ka7 mina ukuthi mhla ka8 siya ebuhleni and sekuyaziwa nokuthi ngiyokhethwa. Mesifika ebuhleni mhla ka8 qhamuke ubaba nje baba usekhulile, ngeke ngisho ukuthi ikhehla kodwa ubaba usekhulile ngokwe-age yakhe angangizala. Sahamba ke nogogo wami mesifika khona ke ebuhleni ke nawe uyazi vele ebuhleni because usonta khona eNazaretha sikwenziwa njani. Ngosuku kwakusuku lomgidi amantombazana uyazi ke qhamuke ke abantu besilisa bezosikhetha. Aqhamuke ke nawe umnumzana azozongikhetha. Ngisikhihleke sikanani because ngangazi ukuthi kunomuntu engangimthandayo namanje engangafuni ezibuhlungu ngenxa yokuthi ngizohamba engasavalisanga kahle. Ugogo wami-ke wayekhona mengithi ngiyambuka ngihlehlezela inyembezi ngithi ngiyambuka athi nje because nawe uyazi ugogo wami ukuthi bengumuntu ade ngimsaba angangizwi ukuthi ngithini. Hayi ugogo wami-ke umkhulu-ke ubaba eze-ke ezokucela. Uyazi ukuthi abantu besifazane kuba khona umuntu osigadile osemdala ngathi osayintombi simbiza ngo-anti. Ahambe uxoxela u-anti ukuthi le ntombi ngiyayithanda. Simile nje kulayini siyagida. Hayi angikhombe umkhulu ubaba. Mengikhomba uyazi uma ukhonjwa uyaguqa semthami uphume kulayini mase uyacelwa ukuthi ukhulume nawe. So ngisikhihle because ngangingavumelani nalento ababeyenza kodwa kakuphoqelekile ngoba uyazi ukuthi ekhaya ikade lilaleziko. Hayi makukanjalo-ke umkhulu kuvumelwane-ke kuhanjiswa ikesi esipholi kwenziwe kanjalo. Hayi makufika-ke ekhaya umkhulu asheshise kucaca ukuthi nje ufuna kushawa 2019 manasi swami yazi. Ngi-understand ukuthi why ukulandisa umlando wangaka manje ngathi kufa umuntu. Ngibuze mina ukuthi sekwenzakaleni la kade ukhona ukuthi wangishiya wena. Yo. Wangishiya wena mina ngifuna ukwazi ukuthi sekwenzakaleni. Yabona nje yonke le history ngixoxela yona ngazi ukuthi history noma geography noma yini nomlando ngixoxela yona sikho esikoleni. Ngifuna ukwazi ukuthi sekwenzakaleni la ukhona njengamanje. Umkhulu sevele wahamba emhlabeni. Ngihleke umkhulu njalo so mase kushona umkhulu usibona ukuthi ungcono uza ngimina walinda ukuthi kushone yena. Okay, ngikuxoxelele nje ukuthi ingqondo sezingibuyele because lento engade ngiyenza bengingamina bengiphoqiwe. Yasinqobile uyazi ukuthi sidlule into enzima kabi nawe ngithi. Mina ngasacrifice mina umndeni wami ngawe uyawazi lokho. Wena kodwa wahlula ukusacrifice ukusho kwagogo wakho lokho wakhetha ugogo wakho over mina. Ngihlezi ngikutshela ukuthi ugogo wami uyikho konke kimi. Okudlula mina. Okudlulayo. Pho yaphi? Enough bekuyani uzoyifuna pho. Waye ungayothanda nesidumo qhube nesidumo sakho. Yo. Noma uyotshela ugogo wakho gogo sengithanda isipoku sami sihambile isidumo umuntu engithanda naye useshonile. Ngenze njani ubuza ugogo waye uza kumina manje. Uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Wathi usho manje nje ukuthi ugogo wakho ongcono kunami ngithi. Nje manje uzobukanisa ngami la. Angizeli uzobukanisa ngami. Ngigadiwe kuyimanje ngazi noma ngisikhulu noma ethi into yami uzoba ngizocela impilo nami ngithi yazi. Uyazi ukuthi nami umuntu ufike ngiphile sonke lesikhathi cathi bengilinde wena mina. Njengamanje abantu ababuka lento la ngani ukuthi ihamba ifike iphuma wengane yami ngithathini mina. Noma vele kuseyiplan ukuthi ungibhidlizele. Ngizokunika isikhathi ngizohlala ngikulindile. Uzonika isikhathi sani? Sokuthi ucabange kahle. Angeke ngizocabanga noma wengane nempilo. Wena ngathi ngiyizama impilo nawe wakhetha ukungishiya ngithi. Manje yini ufuna ngicabange mina? Okay, ngicela uhlale wazi ukuthi ngiyakuthanda. Ngenzeni ngalokho? Wena nespoke sakho angithi. Hamba esipokweni sakho uqhubeka nempilo nespoke sakho. Umnumzana akasaphili.
Kulungile phela why mina umuntu fanele kube mina okwazi ngixazululayo. nesipokwe. Why manje ngixazulula indaba yakhe nesipoko mina? No, but uyacela ukuthi uyacela balomnikeze elinye ithuba futhi. Uphi ugogo manje ugogo samthandi manje. Waphela No, ugogo ugogo- kufanele akutshengisele ukuthi yakumuphi umuntu. That was then wasesemntana. Wayengakhona ukuzikhethela yena ngoba uyachaza ukuthi isimo Ayinto sasekhaya. sikayikhulumi naye. Yeah, but uyacela nje ngamanje ukuthi ucela umnikeze elinye ithuba. Akashongo ukuthi ihlukana noma wengane yakho. Cha akasho lokho. Besithembu. No, akashongo futhi indaba yesithembu, but uyacela uyazithoba nkosami ukuthi mhlawumbe ungamnikeza elinye ithuba. Isicelo. Ngazi mina mbozo ngimoshela impilo yami. Uright nesiphoku sakho, I'm sure sikushela imali ngoba si right vele naso ukuthi yini oyifuna mina understand. Ngimoshela impilo yami ngoba wasekuqaleni wayemosha impilo yami ngizama ukuthi uhlanganise ekhaya bengafundi nje ngihlanganise naye. Indaba zamantombazane zasemares ukuthi cha ayikho into ukuthi kwakhona kwakuthini but ekhaya babengabelieve lento ukuthi intombazane efuna ukufunda emares yini yabona. So mina ngakhetha ukuthi umndeni wami ngivele ngiwushiye for that. So usazokuhlungu. Ngakhetha ukuthi ngihambe naye mina so yonke indawo ekhaya ba right mina kodwa ngikho right ngesimo sokuthi ekhaya bebenginika izinto yabona bengisupport bakhetha ukuthi ngabe sangisupport Bhuti Mhlengi. mina ngoba ngikhethe yena. Mhlengi. Wena wenze njani? Wakhetha ugogo wakhe. Bhuti Mhlengi usasenokuhlunga enhlizweni. Angasoze baphela futhi. Ongasoze baphela. Shuthi umuntu ongakhona ukuxola. Ngiyaunderstand yazi kwakuthiwa lokho obhekene nakho kwakuthiwa bekubheke mina vele bekuzoba ubuhlungu ngiyavuma. Vele bekuzoba nzima ngiyavuma vele. But mhlambe awusho ukuthi at least ke ucela ukuthi akunikeze isikhathi ukuthi ucabange kabusha nje. Enye into vele usunoma umntwana and akashongo ukuthi ubulala umntwana wakho futhi akashongo ukuthi hlukana noma yengane yakho. Ukuzwile lokho futhi wakugwinya. Kodwa uthi yena usacela kuba nawe futhi kwezothanda because usakuthanda. Lokho nje kuwena lo line nje ukuthi ngisakuthanda Mhlengi usho ukuthini kuwena? Oh hayi. Ngiyakuzwa ngifuna uqamba but kunezinto obona uthi abona lezi ke manje seyivalile awusakwazi ukuthi unyakaze njengamanje umfazi womuntu isipoki lesathandana naso. Njengamanje mina fanele njani kufanele ngihlikizele lo yonto leyo ngihlikize losoze ngiyacela abantu ukuthi ungasho ukuthi isipoko ngamukela amabhadi manje ngamukela ukuthi ungasho ukuthi isipoko umfazi okay fine ngesona isipoko umfazi akasekho womuntu kulungile umfazi womnumzane so mina ngiyenze njani manje ngiyongena kulolo shwalelo no akanawo umfazi wena la umfazi nalapha unamashwa kulungile akanawo amashwa okay ngikhuluma ngayo ngikhuluma nge-relationship akuyona uye wageza ugezile so awudingi nani ukuthi at least kumnikeze ithuba uhambe uyocabanga udla amathamba engqondo ugwinye lawo meva lawo awasho kuwena mase wacangathile kahle wagwinye mhlambe ke at least usungaqala ukukhulumisana naye ngaleso sikhathi at least ke nje ngeke uzumtshela ukuthi udinga isikhathi sakho azayikho into ebaluleke njengenhlonipho kumina indlela ebengimhlonipha ngayo yabona nje manje eish ubuntu bami ubuqedile nje ngoba ayi yabona no mina Bhuti Mhlengi ngiyaunderstand ukuthi vele ngenze ukuthi usakwatile and sonke amasikwatile vele si njamanje mangigodwa fanele ngothini uma wengane manje angiyazi mina lento enizohamba ifike ephenyenza la akangitshela ungitshela bongakufonela ngani ke vele ngizothini noma wengane ubesaba ukukhulumisana nawe eyedwa so kufanele ama bodyguard nani ne-TV kuze no ngiyacela ukuthi ukhohlwe ama bodyguard but njengamanje ubhekene naye kumanje njengokuhlala nje ubhekene naye wena sasikhumbula nje isithando sakho sakudala asakhumbula nje uthando lwenu ukukhumbula uma wengane yami ukhumbula umuntu wangilahlayo yeah akashongo ukuthi uhlukana noma wengane yakho okay sisami ngicela ukukhuluma naye ekhulumene ngenze njani wena ufisa ukuthi ngenze njani ke ngikunika isikhathi sokuthi ngiyacabanga okay ngazi kodwa ngizozama so uzomnikeza isikhathi kunzima kubula kodwa ngizozama awukhumbule nje izinto ezakudala ezinhle ebenenzelana nazo noba u2 akukho nje ukuhla okukodwa asekakwenzela kona usungacabangela phezulu kwakho ukuthi at least wawangenzela u1 no2 no3 lo muntu ukhombisa ukuthi wayengithanda ngwampela inkinga ngeke zingavele ekuhambeni kwesikhathi vele siphila ngaphansi kweyinkinga vele
And kumanje akaze zalikhiphe ngembaba ukuthi uhlukana noma ingane yakho ngoba sekubuye mina kade sengishadile nobhuti wabantwana akakusho lokho akaze azasho ukuthi uhlukana noma ingane yakho but ayikho nje into enhle nje ephathekayo ekhumbulayo esekakwenzela yona kuthando lwenu ngoba uthu uzothoba la ucela ukuthi aphinde abuyelane nawe akakufosti and akakhombi uyacela ngesimanga sokuthi usakuthanda usefisa ukuba nawe manje because ngalesi sikhathi ugogo wayelokho emphoqelele waze washada kodwa manje akasekho phela umuntu ashade naye and usakhumbula ukuthi uthanda wena kahle kahle and mhlambe okungase mhlambe okungavelanga mhlambe okubalekile akabanga nomntwana nomyeni wakhe akanayo umntwana uyena nje so uyacela Nkosi yami usicela umnikeze nje ucela ukukunikeza isikhathi uhambe uyocabanga mhlambe kungaphuma nomqondo right niphinde nibuyelane niphinde nakho uthando lwenu asazi kodwa uyacela Nkosi yami uyacela elinye ithuba futhi ngimthanda uSinqobile ngimthanda kakhulu lashonaphi lolo thando lolo mina ngakuthiwa walahla wantshinga emgqomeni ngisacela abantu uhambe uyolibheka futhi mhlambe lusasekhona uthathe labantshinga khona nomndeni manje Yo, ngiyakuzwa lokho kodwa mina ngisakuthanda. Ngiyawezwa umile ekuthenini yini uyakuthanda. Akakashintshi. So umuntu osenkingeni mina nje manje. Kanjani? Nginomndeni phela mina. Yeah, akashongo ukuthi ulahle umndeni wakho. Noma ngathiwa yini engayicabanga isiphetho sami singama kanjani entweni enjalo. Kwakhona njengamanje umndeni wami angazi ukuthi lento enikuphi njengamanje mhlawumbe uyangibuka nje kuyimanje umndeni wami. Usaba umndeni wakho? Angiyazi mina lento. Okay. Angusaba umndeni wami ngiyohlonipha. Okay, uhlonipha umndeni wakho. Kodwa awulibeke lokuthi awusamthandi. So njengoba ungakazi uzubeke lokuthi awusamthandi unqobile, shothi usamthanda. Oh, inhloso endivele. No. Uzongimosha manje. No, asikumoshi Mhlengi, asikumoshi. Asifuni umosha lutho yakho. Angikuza nalokuthi yena ucela uthando. Kuyenzeka umndeni ube mkhulu. Mhlambe kwayinayo senga-add emndenini wakho kwande isibalo. Kodwa yena uthi usakuthanda. Into uzoyenza sozocabanga. Sozocabanga ne? Kuzwakala kangcono ukuthi sozocabanga nginethemba lokuthi usazocabanga and uzocabanga into eright for unqobile. Yeah, ngizocabanga kodwa nje yabona manje ngikho space nesright. But Mhlengi musukufaka ukodwa kangeni lana. Ngicela ungamfaki uMr Kodwa noma uMiss Kodwa noma uMrs Kodwa akangeni la. Wena nangu uperson ongenayo la unqobile. And ukhumbula kahle ukuthi zikhona izinto ezikhumbulayo enenzelana zona nisathandana kahle. Ozoyisebenzisa ekucabangeni kwakho. Asikufuqi kodwa usakuthanda. And ayekho umuntu ozokubangisa manje umlisa kade ashade naye akasekho. Ingakho sibuyela kuwena. Siyacela ukuthi ube uthi uma ucabanga ubucabanga izinto ezinhle for wena nonqobile. Hayi ngiyanizwa. Ngeke uzosiphoqa. Mhlengi usangithanda. Sazocabanga ukuthi ngiyasho. Kanti lesho yini phela nini vele? Umbuzo umile uthi sazocabanga ukuthi ngishilo kufanele ngiphethe ngezingithini manje. Usazocabanga nanokuthi usamthanda yini? Nifuna ngithini kanti naye? Okay, ishona nifuna imali. Usazocabanga nokuthi usamthanda na? Thina besicabanga ukuthi into osazoyicabanga ileyo ukuthi usazombuyisela empilweni yakho. Hayi ukuthi usamthanda yini. So usacabanga nanokuthi usamthanda yini? Usazocabanga ngishilo usazocabanga. Fanele manje. Uzocabanga nokuthi uyangithanda. Usanungifaka lapha. Sinqobile uyazi ukuthi mina nabe siphila kanjani angithi. Mhlawumbe nalokho ukuthi ngisakuthanda uma ngisakuthanda uyakwazi manje. Nalokho possible. Hlale kulokho ulwazi lakho nalo. Mina ke manje ngithi ngisazocabanga. But Mhlengi. Ngifuna ngimoshe impilo yakho. But Mhlengi. Kungenzeka yini singabe unqobile usomthanda? Ngifuna ngimoshe impilo yakho. Ngiyabuza but. Awusamthandi unqobile. Ish.
Ngikaze ngiyibone ngihlukana naye. Awukazi uyibona ihlukana naye ne? Yabo zelunga. Awukazi uyibona ihlukana naye ne? Which means Kodwa mina ungiphoxile ish. Iminyaka emingaka. Ayingixolele. bathi uyaxolisa. Hayi ngisocabanga phela ngazi. Mbuke lapha ekhaya kuyavela ngazi ukuthi ukucabanga kwakhe kuzovula ukucabanga lokhu okuzophuma nezindaba ezimnandi ekuhambeni kwesikhathi. Le show le ngicela ukuveza lokhu ukuthi asipromote i-cheating. Ningangizwa kabi njengoba ngimnceke unqobile umsebenzi wami. Nanoma kuthiwa mina ngiyahamba kwa-Black Life TV kuqashwe i-presenter entsha kwayinayo leyo presenter entsha iyobe yenza ngendlela engenza ngakhona. Akusiyikho ukuthi ngipromota i-cheating. Angikho lapho mina ngenza umsebenzi wami. Mina umsebenzi wami kuwukuthi ngisize umuntu ongibhalelile ngoba nakho efuna ukubuyelana nesithando sakhe, ubuyelana nesithando sakhe sakudala. So ke asazi ekucabangeni kwakhe ngazi ukuthi into ayicabangayo ngazi ukuthi kuzohlangana. Ngiyabona ukuthi kuzohlangana amabizo. So ke angazi lokho ukuthi kudingeka ukuthi kube khona part 2 ukuze nizobona ukuthi bagcine benze njani. Uzoba ukhana vele. Ngiyacela ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.